Unyaka njengoba usikomzo umuntu wesilisa akafanele nhlobo wesifazane. Ukukhanyisa isibani somunye akusho cisha kwesibani sakho. Ukutakula omunye udakeni akusho bisha wakho. Kushaywa edonswayo lokhu ubufakazi ukuthi thina singambulala umuntu simbulalela into yakhe. Hey ngoba ukufa kuke kwakhala kwasikhona kufuni ukufa niswa nathi hey ngoba nathi siyofela phiki mase sibalekelwa na ukufa. Thina-ke nize nisize nisithande ngokweqiniso isimo sempilo asihle neze singasishiya lokhu. Kuke kwashintsha ukudla epletini uma usipho elula isandla simphakelayo. Kuke kwashintsha igazi enyameni uma uthemba kamarodo ezibulalela intombazane nje ayificela emhlabeni. Kuke kwashintsha imithi eziguqweni uma izangoma zifikelana ezinkundleni zokuxhumana. Hey nina naxabana nodwa kube kuyinina niphethe ukuphila kwethu. Kuke kwasekushintsha kwasekushintsha isigqi senkondlo uma izibongo ziphikelana ngokubhala inkondlo emnandi. Hey nina philisana abantu ngamagama niyeke ukugama. Uma udle kakhulu bathi udlile wasutha washaya isentwana. Uma ulimaze umuntu bathi umgqema ingozi engeqiwa ntwana. Kanti noma ungazinwaya uyoba yobe kuyoshiwo khona ukuthi unezintwana. Uma kwenzeka ninikezwe ithuba lokubuyela emuva, nize niqinisekise ngempela ukuthi kanisoze nalithatha, ngoba ngiyanethembisa niyophinde nenze amaphutha ebese nidlulile kuwona. Khana kunezinto ezenzeka kungahlosiwe, osekwenzekile kuyasifanela nje nobe kudaliwe, usesicabangela isono kuyafanela nje nosesenzile. Kanti uyawathanda uyafana nosephukile. Iphutha laba kumbumbi owakhohlwa ukufaka amehlo enhlizweni kayiboni noma seyisiphoseweni phakathi emlonyeni wengonyama ubisi olungena kabuhlungu emlonyeni wenkonyane. Thina singabantwanyane nje singamazinyane. Bathi indlela ibuzwa kwabaphambili kanjani-ke ngoba iningi labo selisemathuneni. Siyembula kanjani inhlabathi abayithwele ngesifuba sibabuza imibuzo eyakhayo ngoba kunemibuzo entulayo ezindlebeni zabaphilayo kanti kunemizwa evukayo ezinhlizweni zabaphefumulayo. Hlezi izimpendulo zahamba nombani owaduma phezulu. Saboshwa yini owantshontsha uthando lwami enhlizweni kathandiweyo wami? Yena-ke oweza nezulu lokutshala inzondo ezinhlizweni zabantu esibathandayo. Yena-ke owagqisha ubuthongo ezincwadini esizifundayo. Ngoba le incwadi yempilo yami imina uthisha futhi imina engisifundayo. Ngekubaluleke ngempela yini ukuthi siqale sijikeleze kangaka phambi kokuba sithole le mpumelelo esiyifunayo. Isithombe segazi, ithuna, umuntu okhalayo kwamina ngiyazi into engiyihayayo. Ngoba mhla lihamba kalivalelisanga nami ngabona ngokukhuphuka kwamagama nomunye-ke wafunda kwezakhe. Kwamina ngingakhalanga okanye ngingabalisanga Kwazise sengisele nethunga inkosazane kayisavelanga hlazi ilanga lalikhazi ilanga nokushona kwelanga nomalanga sengibala amalanga. Uthando lwakho ngaligqiba ekuthangaleni nenkonzo yesikhumbuzo ongaseze ukuyikhumbula ngoba iyobichaza ukugwaza isilonda esesaphola ngethemba lokusipholisa uma ngisithethelela. Ukufifiyela, ukukilatela imizwa yendoda engasenayo inhliziyo ngiyamzwela oyobuya afane noJesu kweyami inhliziyo afele izono zabantu. Azingabuyeli emasisweni akulungiswe yona le mpilo esiyiphilayo ngoba laba enibabona bempongoloza kabuhlungu bayakhala abaculi kanti laba enibabona behleli phambili ethempelini kanye nombhobho wokumpongoloza abaculi laba Enibabona beguqile basixoxela noNkulunkulu abathandazi. Kanti laba enibabona begqize nemiyezane kanye nezitambo zobuhlalo abathandazi. Laba ababulawanga yimi kodwa bafela kimi maqede kwasolwa mina sikhuluma nje umsolwa imina. Ibhuku lokufa zinyembezi zenkondlo umngcwabo kaSonkondlo. Iculo lamagugu ukuthula kwemibhalo ebikhuluma kakhulu. Iliba lonkamisa, iphutha laba ukukhamisa. Aphimisa inkondlo maqede aba namandla amephucuphuko akaphindanga wakhuluma kuze kube namhlanje kokuthula. Nami-ke ngoba nginguye umsolwa obulelwa file ngizothula. Ubufakazi obungeke bufakazele mina obuzofakaza ngami. Thena leli cala ngiyaliphika-ke ngingumbulali ongabulalanga ngobufakazi benu. Angilindwanga mina ngabhunyelwa ngebhakede lokubende onke amacala ahleli la ezandleni zami. Igama lingusigodigodi umhlahlandlela wenkondlo. Ngulanga phuma ngenkani, ngunhlamvu yalo kanye nemisebe yalo. Ngumaqhephini ibhakede, usikhondlakhondla namandla esilwane. Ngunyanga elapha ngamagama, mnikezela umbhobho aphinde ukuphila. Ngumafakathatha okwesine avuse usiko. Usibazi siyesabisa sivusa umunyu kumqambi manga. Unqindi bawuyise phosi ivela mani. Uphimbo likhulu liyamemeza ngingapha nkosi. Udosi lwenyosi aphinde abe yikhekhe laso. Ukumfimfitha kwexhegu indaba engaziwa amahemhemu. Umshununu uzowaqhathwa ngesaqhoza entshebenzini. Umdonso wamaketango, umgwinyo wamabhodlela, umbambo welahle elishisayo. Unkinobho zejazi, unswelaboya, usigebengu, umbulalo ongabulalanga. Ungadlangadla usibhame emasosheni. Ungilwe ziyamandla umahlala kuseweni. Unkanyezi, unyezi, unhlanzi, unkosi sikelela, umthandazo, uthapele. Umuthi wentombi uvela bahleke leli lisinamuva. Wenza isithembiso wasigcina kwagcina kunguyena isithembiso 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 usiba lwabaloku ekhaya kusampela.